Nina bembeni inkabe enkulu kaBushobukhala nazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCibekhulu sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Usakala mongameli uhlangane Nomakadebona. Iparlamente lihambele esayidi kanti sekubulawe omunye umshayeli webhasi empangeni. Sanemukelene nabesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Uhlala wethimbe langaqoko mengameli wakuleli uxazulula inkinga ezibhekene Nomakadebona bomkhonto wesizwe David Kumabuza ubamba umhlangano nabo ngenhloso yokudingida kebanga selihanjiwe ukuzama uxazulula inkinga ababhekene nazo. Basebenzisa leli thuba ukuveza ungenami kwabo njengoba bethikisa iminingi iminyaka beshawa indiva kanti kuzokube manje basakhala ngongayithola imihlomulo ababethenjiswe yona efana nemizi, impesheni, ezempilo kanye nokunye. Khuluma kulomhlangano obubanje leThekwini uMabuza uveza ukuthi uqheke olukhona kulezi inhlaka ludala ukushaya ngokonyawo lonwabe kwemizamo yokubalekelela. Usihlalo wekomiti elaqokwa umengameli wakulelo selu Ramaphosa ukuba lizame ukuxazulula inkinga ezibhekene Nomakadebona bomkhonto wesizwe kuleli uDavid Kumabuza uhambeleke isifundazwe KwaZulu-Natal ukuzozama ukuxazulula ezinye zeinkinga okwakudingidwe ngazo phambilini. Omakadebona baphumeke ngobuningi ukuzozwakalisa izikhalazo zabo uyenake uMabuza. Ngesikhathi ke ethula inkulumo yakhe uvumile ukuthi uhulumeni unalo ulwazi ngeinkinga ababhekene nazo kanti inkinga ke ezikhona ngaphakathi kuzona inhlaka ezimele ke wona ama-war veterans yizona ke ezidala ukuthi ke kube nakho ke ukushaya ngonyawo lonwabo ekuxazululekeni kwazo lezi inkinga. Ngibe nenkinga ye-MKMVA. That was the association eyanginikeza inkinga. Iya phambili, iyemuva, ihlukene phakathi. Lento le yenza ukuthi sidelay singayi phambili. And it's a minor thing. It's a minor thing. It's a minor thing. Thina asideleni nama issues affecta nina. Okuhlalukile ngesikhathi ke laba bezwakalisa izimvo zabo ukuthi ke kabeneme njengoba ke ubuzwa umuzwa wabo ngesikhathi bekhuluma kanti kuke kwaphazamiseka ukuqhubeka kwalo uhlelo njengoba ke uMabuza bekufanele aqale athule inkulumo kanti bafuna ke ukuthi bazwakalise izikhalazo zabo. Phakathi kokunye bathi ke kabeneme ukuthi namanje abakabi nazo indawo ezifanele bona kanti futhi nemndeni yabo isahlupheka. Musani ukudlala ngathi sahamba saye exile sibancane. Musani nina mase kukhona imali ekhulunywa ngayo bese thina abantu abaneminyaka emincane kuthina sesiya neglectwa sibekwa ngaphandle. So lezo zonke lezo zinto lezo fanele nizibuke musani kwenza into nisibhekisela phansi. Siyanibona hayi asiniboni. And niyenze long time ago lento. And njengamanje bonje banila into enizoyenza nina. Nizolungisa indaba yeconference yeANC ukuthi nilalise thina la eKZN silale siqoqa ubuthongo bese niyayidla imali njoba nenza sikade silapha le Pitoli kuwena ngakufonela ngakutshela ukuthi kunabantu abangekho ku database la kuma force number nikhuluma ngokuthi zonke lezi zinto zizotholakala uzoyithola kanjani lento ungekho ku database yini ningaqali ngaliyonto nikhuluma indaba ukuthi abantu abekho ku database. Okunye okuvelile ukuthi uhulumeni usekwazile ukubeka eceleni imali yempesheni yoMakadebona okulindeleke iqale maduze kanti umuntu ke uzothola u4962 ngenyanga. Kukhalwe ngokushaywa ngonyawo lonwabo kohlelo ke lokuqinisekisa imininingwane yabo kanti uMabuza uqhamuke nesisombululo. Omunye sizathi sifuna ukumakheleni sithole ukuthi akekho ku list yethu. Ngicela ukuthi loyo ngenxa yesidingo esisibonayo simverifya qala siqede masinyane simverify uma qualifier athola indlu yakhe. Eyindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhlelo lokuyisa iParlamente kubantu lahambeleke endaweni yasesayidi ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lapho iParlamente lwazolonke belizolalela khona kuyinselelo umphakathi wakule ndawo obhekene nazo. Amalungu eParlamente aphinda ahambela kwideshi zamaphoyisa ezahlukene ukuhlola ukusebenza kwazo kanye ke nezinselelo ezibhekene nazo. Ilunga leshayamthetho likazwelonke ebelihola ithimbe belihlola isimo sesiteshi samaphoyisa sasePortshepstone uthi banohlelo beyishayamthetho lokuhambela izindawo ezahlukene ukuthola izinselelo ababhekene nazo.
kanti njengoba behambela isiteshi samaphoyisa sasePotchefstroom bazohlola ingqalasizinda kanye nezimo zokusebenza. Silethe yonke icabinet ndawonye sizobheka ama challenges la khona kuloyo masipala lesuke sikuwona ngaphansi kwe province. Uthi si visit ama police station ngiyokhumbula ukuthi sike sawavisita ngoJune bese kuyo le province hambela yonke iprovince. Iprogram yethu kuzobheka okokuqala iinfrastructure ukuthi injani infrastructure kuleyo police station. Okwesibili okubaluleke kakhulu izimo zokusebenza ngabe zikhona imoto emathuluzi okusebenza ngabe kusebenzeka kanjani phakathi kwabo nenkantolo. Ubese veza ukuthi kule siteshi samaphoyisa bathola ukuthi inselela ababhekene nayo ingqalasizinda yabo ayikho esimeni esikahle kanye nokugcwala ngokweqile kwendawo lapho kugcinwa khona iziboshwa. Lese sikubonile nje sifikile infrastructure yakhona ayikho right. Kunema roof la crackile lesikholela ukuthi uDepartment of Public Works sizo engage no minister masibiyele emuva simkhombise ama pictures sikwazi ukudila nayo. Enye problem lenkulu lesike sayikhuluma no station commander I problem yeyiboshwa kule ndawo abanawo ema cells la enough. Ngaso sonke isikhathi imoto zihlala zisemgwaqeni zihambisa eziboshwa eWestville ziphinde zibalande njalo sokune imoto ezihlala zisemgwaqeni. Usihlalo wemkhandlu wezifundazwe zikazolonke uthi njengoba benohlelo lokuletha iParliament emphakathini umphakathi ubavezilile ukuthi banenselelo yamanzi futhi esiqhubeka iminyaka kanti uveza ukuthi zikhona izinhlelo zokulungisa udaba lwamanzi. Ukuthi abantu abakwazi ukuthola amanzi ngendlela ebesibheke ngayo kusho ukuthi noma ukhona umsebenzi omuhle wenziwa uhulumeni kodwa kukhona la xega khona khona into eziningana esafuna ukulungiswa uminister ke achaze inhlelo ezikhona zikahulumeni. Ilunga lomphakathi ebeliyingxenye yezingxoxo liveza ukuthi thina bekuwa-32 amanzi sawadena ukuwabona ephuma ethephini ngo-2012. Okumangaza kakhulu-ke ngamanzi ukuthi ngendlela esibona ngayo akusho ukuthi amanzi awekho. Amanzi akhona, inkinga ukuthi afinyelela kanjani kuthina siwumphakathi. Sithe masiya okhethweni lohulumeni wasemakhaya ngonyaka odlule usuku before siya okhethweni amanzi aphumile emathephini. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando sicele ngisesayidi. Uhlalelo ovalweni umndeni wakamthimkhulu emakhwezini kwesakamthethwa ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya kulandela kokudutshulwa kubulawa ilungu lawo belungu Umshayeli webhasi lenkampani yamabhasi ikhwezi izolo kusihlwa. Umufi kubika ukuthi uhlaselwe ngumlisa Mumbe nofika wavulela ngezulu lezandla esegcine kubona washonela khona lapho. Elinye lamalunga lomndeni lithi ke baqhameka ingozi engeqwantola ngalesehlo njengoba kumufi bekunguyena umgogodla walomndeni. Lesi ke sokuyisigama kwesesibili sokubulawa komshayeli webhasi lenkampani esegcekeni kwakhe. Umunye kanye nokuphela kwethemba bekubhalwe ebusweni kwindodakazi yalowo obengumshayeli webhasi lenkampani yamabhasi ikhwezi uMandlenkosi Mthimkhulu wasemakhwezini. Umthimkhulu udutshulwe wabulawa ngentululwane yezinhlamvu phambi kwabantwana bakhe. Kanti ke indodakazi yakhe ezibonele ngamehlo kwenzeka lesi sigameko isilandise kanje. Ufike babe emsebenzini zebusuku ucathi igebengu bezimlandela bese yokha amanzi nobhuti wami omncane masiyokha amanzi igebengu zisiphushele ekamereni ubaba besagumula ibhlukwe esebuye emsebenzini zamdubula bethu uyazama ukulo elweni igebengu zamdubula ke inhlamvu ezo7 umoya uphumele phambi kwethu singingane zakhe lo dede wethu ona 2 years embuka. Uqhubeka ngokuthi bazizwa bephelelwa yithemba lempilo njengoba beshiye ngubaba wabo emhlabeni. Sizizwa sekuhlungu kakhulu njengengane zakhe. Isimo singabhekana naso njengengane zakhe. Awasingesithole nje nemali ukuthi sikhere. Isinkwa ngesakwazi ukuthi sisithole because bekuyena umuntu obesamela yonke into. Sikuhlungu kakhulu nodadewethu ngoba singafundi la endaweni sifunda ezikoleni zabelungu iGold Face ngesayithola
sikuhlungu kakhulu. Kanti ke induna yendawo yasemakhwezini ubhekisisa Mgenge uthi ufisa ingalo yomthetho ilumele ngazo zombili lolu daba kuboshwe abenzi bokubi. Ngiyabakhalisa abantu bawamthumkhulu balahlekelwa kakhulu njengoba bayekhaya. Kuhlungu angazi impela nakulabo abantu abenze lento ukuthi banesibindi esingakanani sokudala inkinga engaka. Lokhu impela kungiphatha kakhulu kabi emphakathini. Andeni kungaqali izinto zenzeka zokubehlungu kodwa manje kungatholakala umphumela ukuthi zidalwa yini kugcina kunyamalele. Abaphethe umthetho bengalenkulu njengamaphoyisa bengifisa impela bilimela ngenyawo lo daba. Njengesenzo isibi itholakala iganga izenze lento le. Ngiyafisa kakhulu impela. Inkampani yamabhasi Khwezi kushaye isikhathi sokushicilela ingakatholakali ukuphawula ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngesemakhwezini. Sashaqekile namanje umndeni wakaMthalane endaweni yaseThandaza kwaMbonambi ngase-Empangeni enyakatho KwaZulu-Natal emva kokuba indodakazi yawo igwazwe yaze yashona ngoba eliso layo. Amanda Mthalane obeneminyaka engama-34 yobudala kusolakala ukuthi kugwazwe yiso kabesebenza nalo ngaphansi kohlelo iPWP kwaMbonambi eminyangweni ezokuthutha. Kuvela ukuthi ke umsolwa umgwaze esefikile kamaphoyisa endaweni yesigameko. Ucwaningo lokamuva luveza ukuthi elakuleli libalwa namanye amazwe ahamba phambili kwisigameko zodlame lwasekhaya oluhlanganisa ukubulawa kwabesifazane kanye nezingane. Njalo ngenyanga ulwezi lakuleli liyaye libe nomkhankaso wokuqwashisa ngalesi sihlava nobizwa ngokuthi 16 Days of Activism. Esigamekweni sakamuva nesishaqisayo senzeke kwaMbonambi endaweni yaseThandaza nalapho isoka ligwaze labulala uAmanda Mthalane oneminyaka engama-34 endaweni abebesebenzela kuyo. Bengithembele kuye nkosami mntanami ngoba nami kade ngagcina ukusebenza bengihleli nje ekhaya. Ebeseqala nje deposita izinto zokwakha. Manje njengoba ngisehambile nje hayi ngiyacabanga ngiqeda ngazo zokwenze njani. Angazi ngempela. Benenyanga embili. Besahole kabili nje. Imeya uMasipala uMfolozi uXolani Bhengu ihambisana nobuholi bentsha beqembu leIFP bavakashele lo mndeni ukuyobhonga emswanini. Umuntu ushaqekile ke ikakhulukazi ngesimo esenzakalile. Umuntu uhlezezwa ke kukhulunywa kuqwashiswa kepha ke kubhlungu ukuthi ngaphansi kwaMasipala waseMfolozi iGBV lokuhleze ekhulunywa ngayo siyayibona iyenze kusho ukuthi ke sisahlale lo msebenzi omningi. Lo masipala uphinde wazibophezela ukusiza lo mndeni ngamalungiselelo omngcwabo ukuze ukwazi ukufihla indodakazi yawo ngesizotha nobe kuyiyona kuphela ebisebenza kuleli khaya. Ngifisa ukusho ukuthi siwuMasipala waseMfolozi njengoba sisibona isimo sasekhaya la ekhaya ke umuntu wesilisa behlala ugogo bese kuba uyindodakazi nengane encane lena kuyona bebehlala nawo lana. Ngakho ke siwuMasipala waseMfolozi umuntu uzobalekelela ekuthani athwale zonke indleko zomngcwabo ukuze bekwazi ukuthi bamfihle kahle. Okhulumela amaphoyisa aseKing Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangaze uveze ukuthi amaphoyisa asevule icala lokubulala. Amaphoyisa kwaMbonambi ayaqinisekisa ukuthi ngomhla ka-11 enyangeni ka-11 2022 unyaka khona icala ke lokubulala ngenhloso elivuliwe emaphoyiseni kwaMbonambi la khona umufi owaziwa ngelika Amanda Nkalani oneminyaka u-32 osebenza kwenye site yaka transport endaweni kwaMbonambi futhi baxabene nesoka lakhe basebenza ndawonye baxabene nje bevele besemsebenzini. Umsolo ke oyisoka lakhe noma umuntu osilisa othandana nayo Amanda wabeke esemgwaza amanxeba amaninganyana emzimbeni wabe sephuthunyiswa ke imoto private imphuthumisa eclinic lawaSaphi khona kwaMbonambi la afike washonela khona. Livuliwe icala lemeda khona emaphoyiseni kwaMbonambi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eThandaza kwaMbonambi. Ake sithi ishelele itolo umbukeli siyabuya nezinye zeindaba zethu.
Nina bendloveni amandla siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili namuhla. Usakala mongameli uhlangane Nomakadebona. Iphalamende lihambele esayidi kanti sekubulawe omunye umshayeli webhasi EMPANGENI. Ifungiswe ngokusemthethweni inkosi yesizwe sakwaNyavu uSikhosiphi kabanga ubukhosi Mdluli eMgungundlovu maphakathi neKwaZulu-Natal. Umdluli ke waphuma ke phambili ecaleni lombango wehlalo sobukhosi bakwaMdluli njengoba isola umnyango wehhovisi lezokubusa ngubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe ngokugxambukela esihlalweni sobukhosi. Umdluli kwathola incwadi emehlisa ke esihlalweni ngozibandlela ka2021 kwafakwa kuNdlunkulu wenkosi esiyakhothama uThabisile Mdluli. Umphakathi ke wabo usuvuka ke indlobano kwaphazamiseka nokhetho lo uhulumeni basemakhaya kanye nokuvula kwezikole umphakathi ufuna ke kubuyisela inkosi endala esihlalweni. Kubuye ithemba inkosi yesizwe samanyavu ifungiswa ngokusemthethweni enkantolo yeMantshi eMgungundlovu namhlanje. Inkosi uSikhosiphi kabanga ubukhosi Mdluli uthe kuyamjabulisa ukuthi usezosebenza ngokugcwele. Namhlanje bengizofunga njengenkosi yesizwe sakanyavu ukuthi senginelungelo nginesitifiketi manje sokusebenza njengenkosi yesizwe nokuhlanganyela kanye namakhosi endlini yobuholi bomdabu kwi-district yaseMgungundlovu kanjalo nakwi-province yonke yase-KZN. Kusho ukuthi lesi certificate nalokufunga bengizokwenza namhlanje kulandela incwadi egunyaza ukusebenza kwami engimukele izolo eminyangweni wakakhokta. Njengamanje nasekurachi konke sengisebenza nami nginokuzethemba njengenkosi sengikwazi ukufaka incwadi la ebengasakwazi ukufaka khona since inkantolo yanginikezela amandla njengenkosi emva kokuba umnyango wawo kade usungikhiphile. Kuzokhumuleka ukuthi uMdluli wathola incwadi emehlisa esihlalweni sobukhosi ngozibandlela ngonyaka u2021. Izinduna zesizwe zameseka uMdluli kanti iziko le1KZNTV lalikhona likwethulela konke kwakwenzeka ngalesi sikhathi. Kusukela umuntu eqalile ukuba nezinkinga eqiqa nasezinkantolo isizwe besile njalo singemva kwami singisupporta kakhulu. Ongangoba kuze kufika la kuthathwa khona isinqumo enkantolo isizwe sasikhona siphume ngobuningi baso. Imisebenzi ke yomuntu yayimlandela kusho ukuthi ukusebenza kwami kahle nangokuthembeka nesizwe sakanyavu bebekubona abantu ingakho bebangisupporta njengoba kufika lo lusuku lanamhlanje ngizizwa ngojabule kakhulu ukuthi kufike lesi sikhathi esinginikeza amandla negunya lokuthi ngisebenzele isizwe sakanyavu emzimeni ophindiwe ebengikade sengifakwe kibo umnyango wakakhokta nawo obungazenzi ubuwenziwa abantu ebebekhuluma nawo bebanikeza information ekungesiyona ngokuphatheka kobukhosi nesihlalo somndeni wakaMdluli. uMdluli ubonge kakhulu ingalo yomthetho kulona lonke lolu daba. Engikujabulela kakhulu ukuthi kumina kube sobala noma kuvele obala okwezinqezeselo ukuthi akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Ngoba ukuphumelela kwami kulale ekutheni umthetho uthini noma ungakwenza okwenzayo but umthetho uthini. Umthetho ke awuvuni umuntu kodwa ukhulumisana neqiniso nokuyikona ukuthi abantu abaningi baye bawufunde bawuhlanakazele kodwa mangabe ufunda nje uqonda kahle ukuthi uthini noma ungaya enkantolo kodwa uma ngabe wena ungawuqonda umthetho noma umuntu okumele kwezomthetho engawuqonda umthetho ukuthi uthini interpreter wrong ungagcina ulahlwa icala kanti umthetho uyakuvuna. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Zikhala ngokulaxazwa ngaphandle kuhle konyongo yenyathu ngumasipala wesifunda uku izisebenzi ezingama-67 zangaphelelwa ngumsebenzi. Lezi izisebenzi zithi azange zinikeze sexwayiso sokuthi umsebenzi ungasuphele. Kanti omunye lezi izisebenzi exoshiwe umxolisi Mqadi uthi ngesikhathi ke beqashwa umasipala kwathiwa bazosebenza izinyanga ezintathu kodwa babona ke kuqhubeka kwaze kwaba ke kuphela iminyaka emithathu. Ekhuluma ke neziko lezindaba uMqadi uthi umasipala ubashaya ke ngemfi iphindiwe njengoba bengazange babatshela ukuthi kumsebenzi ungasuphele nje emakhathaleni. Izifuna izimpendulo izisebenzi ezingama-67 eziphelelwe umsebenzi kumasipala wesifunda ugu
Lezi zisebenzo bese kuphela iminyaka emithathu zisebenzela lo masipala zinikeza izincwadi zokuthi umsebenzi usuphelile eqaleni kwenyanga kaMfumfu. Omunye wezisebenzi umxolisi Mqadi ukhala ngokuthi umasipala ulandelanga imigudu efanele ukuze abanikeze izincwadi zokuthi umsebenzi usuphelile. Bakhala ngomphathi wakandaba zabantu ongafuni ukuzobacacisela ngalolu daba. Na ama termination letter kuthiwa umsebenzi usuphelile mangabe kuphela inyanga. Unfortunately sazama ukukhuluma ne-management because nothing was explained kuthini ukuthi why umsebenzi usuphela manje, but ayikho into esike sayithola ukuxhumana no-HR manager until today abakaze babuyele kuthina bathatha inamba zethu bathi bazositshela ukuthi mhlambe izoba nini i-meeting ebesicela no-HR manager. Sekubackdatwe ama-contract ezinyanga ezidlule sesizisebenzile saziholela sifike siwasayine futhi without the problems. Kuma-payslip ethu iyavela i-engagement date but ayikho eshoyo ukuthi umsebenzi uphela nini. Uthi khona ukushaya amanzi ngodaba lwabo. There is something fishing ngalento ethinta i-management yethu. Unfortunately, they don't want to come to us. They are not telling us anything. Ukuthi kona izinsuku zethu ze-leave ziyaforfeita or is there any compensation? There's nothing that they are telling us. Instead, they are just shying away, play ama-delaying tactics until kuze kube ukuthi namhlanje sihleli ngaphandle. Unombeko Sinama nayo ngomunye wezisebenzi uthi akazi uzothathana hlanganise nani njengoba ekhaya bethembele kuyena. Ekhaya mina adingazi ukuthi ena kufanele kwenziweni if makuneyinkinga ngiyakwazi ukuthi ena ngikwazi ukuthi ngisebenzise lokho enginako engikutholayo emsebenzini, but now angazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Ngizocela ukuthi izingane azazi bezazi ukuthi uma uyasebenza kodwa namhlanje azazi ukuthi sizogqoka ini. So silimele kakhulu sabantu besifazane lathi besizitshela ukuthi sesizimele asisancikanga kubentini basilisa kakhulu. UNosifiso Ngcobo uthi usolubugebengu njengoba besayiniswa amankontileka eminyaka emithathu ngenyanga kaMandulo kulonyaka nokubasolisa kakhulu lokho. Ngekathi sithola le incwadi kunabantu abaqashiwe yabo nje thina ePakrini nje eSambile kunabantu abawu2 abaqashiwe kaWater. Kunento ethusayo besiqala ukuthi kune general worker la kaWater. Intern ye-general worker. Kunabantu abafikile babizwa ngama-intern aka-general workers. Kwathi mhla 23 September wangu-2022 kwayimasi sayinela u-2021 wonke no-2022 wonke. Akhona lapho ade ngiwathona namhlanje lawo ma-contracts. Uthinta umasipala wesifunda ugungalolu daba ongagunyaziwe ukukhuluma nabezindaba. Uveza ukuthi izisebenzi azixoshwanga kodwa kuphela izinkontileka zabo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando sicele ngisesayidi. Umnyango wezemidlalo esifundazweni KwaZulu-Natal usayindisa umeneno sokucobelelana ngolwazi nezwe elingamanye ahamba phambili ngezemidlalo laseSpain. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo ngosekela umqondisi kulo mnyango uThobela Sifunda uveza ukuthi lokhu kuzeke esikhathini esihle kakhulu njengoba beneyinhlelo zokuqinisa ezemidlalo ikakhulukazi ezikoleni, ngakho kulwazi oluzohlunywa kulobudlelwane luzolekelela kakhulu. Lezi sivumelwano sisayindwe enkundleni ezemidlalo eMozimsumabhida eThekwini KwaZulu-Natal. Kuqopheke umlando umnyango wezemidlalo kuleli usayinda isivumelwano sokusebenzisana nabesigaba esikhokhelwayo emkhakheni likanobhutuzayo ezweni laseSpain iLa Liga. Okuhlalukile ukuthi ke lena ngeminye yemizamo yokuqhubeka nokuthuthukisa ezemidlalo eindaweni zasemakhaya kanye nasezikoleni njengoba likhona italent kuleli. Lobudlelwano esingabo bumayelana nokuthuthukisa ibhola lapha KwaZulu-Natal. Ukulithuthukisa kusho ukuthi ke siqala abantwana bebancane. Abantu abaningi bayazi ukuthi iLa Liga enye imfihlo zabo ebenza ukuthi baphumelele ukuthi bayiqala ingane encane. Mawulalele kahle la uzwile ukuthi sifuna ukuthi kungene izingane ezisasencane ngempela under 8. La sithi khona sifuna ukubona italent bese sikwazi ukuthi silithuthukise lelo talent. Kusho ukuthi ke leyo nto izosiza ukuthi kube nomphumela emihle kuleli la KwaZulu-Natal okwezemidlalo. Izwe laseSpain linomlando omuhle ngezinga lebhola kanye nabadlali eselibakhiqizile kanti inhloso nqangi ukucobelelana ngolwazi zenela kuleli liphucule izinga lalo ikakhulukazi ebholeni labesifazane. Regarding women in football, for us when we discuss grassroots football, we don't even separate. It's just kids, children that play football. We don't look at their sex and when they play.
It's 80s, you can separate them, but this should be impacting both boys and girls at the same. I'm very happy that Banyana is doing amazing, and AFCON winners. And I think we can also track them from that. Obviously, it's an inspiration, I guess, well, also for me, but I guess for every South African girl that wants to and likes football. And I think through this partnership and the programs that we will be implementing, it will also help for them to not to be afraid of playing football and to go out there and enjoy football as everyone else is doing. Lesivumelano esonyaka owodwa kepha ke ngokuhamba kwesikhathi sizobuye kweza ukubheka ke ukuthi siyawenza yini okuhlosiwe. Intsha esencane iyo ezohlomula kakhulu kulolu hlelo kanye ke nabaqeqeshi abasafufusa. In the grassroots, that is where maybe La Liga come to assist us to make sure that football, when we talk about South Africa, when we talk about KwaZulu-Natal, is a shining star in the world, especially for more players, coaches, administrators, that they can work, especially with La Liga. So that is a high scope that we are looking at to work with them and make sure that maybe the sport of football is coming number one, especially in Africa, in South Africa, and here in KwaZulu-Natal and Durban. EMPANGENI.1KZNTV kubikuntomkhona mvubu eThekwini. Ake siphinde sithi ishelele futhi ezitolo siyabuya mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina besila siphinde sinamukele nisabukela zona izindaba ze1KZNTV nazo ke izona esithi izo ezihamba phambili. Usakala mongameli uhlangane Nomakadebona. Iphalamende lihambele esayidi kanti sekubulawe omunye umshayeli webhasi EMPANGENI. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bizo 17.25 cents kuyidola laseMelika libe ngu20.40 cents kupondo waseBrithani libe ngu17.83 cents ku euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,774.18 cents ounce kanti intengo yalo ngahluziwe ungu$93.14 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Usebuyele ke ekhaya uFatlu Davids oseqoka njengomqeqeshi omusha ozothatha ke izintambo eqenjini edonsa kanzima ku-DStv Premiership laseMgungundlovu iMaritzburg United. Lo mqeqeshi uzovala ke isikhala esivuleke emva kokukhonjwa ke indlela kaJohn Vuligate Maduka emasontweni ke edlule. uDavids akamusha kwe-team of choice njengoba ehlala kuyona ke iminyaka. Ubeliphini kubaqeqeshi abaningi okubala kubona uMandla Ncikazi, Clive Barker noErnest Mindendorp kanjalo ke noRoger Disang. Ngenyanga kaNdasa ngonyaka 2017 uthathe izintambo njengomqeqeshi obebambile wenza kahle kakhulu ke neqembu. Uthathe ke team of choice wayibeka kwamanqamu weNedbank Cup lapho kishawe khona ke Free State Stars ngegoli elidweqandeni ngesizini ka2017-2018. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakambombo shomnyama mashikizela ishimpi yakhe ziyaguqa besiyiphakana mhla kuze kube ngokuzayo.